Khuluma ngilalele. Hawu, usangikwatele yini namanje? Angikwatile, nginyanyile ukuthi khona engikwenzayo la, uthini? NoBhilida, ngixolisile kuwe. Namanje futhi ngiyaphinda. Ngiyaxolisa. Wethando, awusho. Uma ungibuka nje uyuboneni? Hawu, umbuzo munike manje lowo. Ngibona indoda yami mina engithandayo. Indoda yakho ethandayo kodwa ukwazi ukuyibiza ngeqhude. Angikaze mina ngikubize ngeqhude, nkosi yami, nawe uyakwazi lokho. And lento ngiyichazile kuwena. Awukaze ungibize ngoqhude kanjani ubusave inamba yami ngokuthi iqhude? Akukhona ukungidelela lokho? Nkosi yami, angisazi-ke manje. You like iqhude cause ngivuswa uwe njalo ekuseni ngama-calls kanye nama-message amnandi. That's why inamba yakho ngisave ngoqhude. Thando, buka nje nama ngisaqhubeka ngensilima wena. Ngicela bandla sibuye sikhulume ngoba ngiyabona ukuthi usadiniwe namanje. Wait, uzungibize ngeqhude nje, ubani lo ngiqhathanisa naye? Ngoba kuyacaca baningi abantu ongiqhathanisa nabo. Ngikuqhathanisa nobani kanjani kuba phela uwedwa kumina, nawe uyakwazi Wethando, lokho. Angiyona ingane mina. Ngimdala kabi. Ungacabanga ukuthi uma ukhuluma nami ukhuluma nengane. Shuthi kahle kahle ufika udla imali yami, udla imali yami mangiflathela uthi ngayidla imali yeqhude. Shuthi nabangani bakho uma bengibona bathi nali iqhude la Thando. Eh? Ayikho nkosi yami leyo nto. Kodwa nawe babe usungaze ucike umbhalo osefonini. Kungakhona ukuthi ngikuchithele uthele nje or something. Thando, mhla ngiqala ukukushela angithi ngakutshela igama lami, nawe wangitshela lakho. Angikutshelanga igama lami? Yebo, wangitshela, uyazi. Manje lelo ngibiza ngalo ulithathaphi? Wena lento uyiqala phansi futhi. Kanti ngenze njani-ke ngempela ukuze idlule? Mfowethu, bye bye. Double bed wayifundiswa yimina, ibham short idongo isikhethe esincinci konke wakufundiswa yimina. Manje usutshela mina ngesidina, manje usuyibona ubhetha kunenina. Yazi ngamnandi kanjani uma singayele eBlue Lagoon ngomhla ka-16 December, siphathe iy'ntombi zethu, sishaye utshwala, sishaye inyama, sishaye igagasi. Yazi uqinisile. Phela ukuthi asikade ukuthi sicabangani mhla 16 December ngijezi, cha, asikacabangi. Uyabona imina, wena, unoBhilidi, plus ney'ntombi zethu, basingakhipha 1000 1000 singaba grand. Wena uthini? Hayi hayi hayi. But wena kuzomele ukhiphe kakhulu because intombi yakhe iyisidudla. Hhayi-ke usuyabheda-ke manje. Ma isidudla yona yidli njengabanye abangazona iy'dudla. Hhayi ukuthi ngiyazazi iy'dudla, azidli ziyalayisha. Hhayi uyabheda wena. Lapha mfethu sobe so-enjoya. Sobe singayeli kobheka abantu abangama-food killer nabangawona. Kahle kahle mina umuntu engizomkhiphela imali yenyama uwena nentombi yakho, nobhilida nentombi yakhe. Cause uNkojazi udla kancane kabi. Awu noma engadla kancane kodwa kusala uyaphuza, utshwala uzokufuna. Hayi phela sizobe siphethe 3K, 2.5 utshwala, 500 enyameni. Utshwala obungaka mfethu siba u6. Kanti umcimbi yini? I'm a bulldog, bashaya ding dong, singatrenda ku TikTok, big dog, call me an icon, living life of an idol. No, ngeke uzungicontrol, noma ngathi uya-afford, sihluku sodwa, ngipila sodwa boy, nginandaba nengento. Nobhilidi, wenze njani? Ufike ungabingelela ndoda. Hamba kanjani madoda? Si-right, ngabe khona inkinga yini bafo? Relax boy. Awunagwayi lapho? Usuyabhema yini futhi wena manje? Hayi mfethu, ukuthi khona into esuke yangibhedula umoya manje. Ngathi ngathola ugwayi fast. Anokhuluma we madoda, ungabulawi lezi zifo zabelungu ekuthiwa o-depression. Eh, angina depression mina mfethu. Kunje ngicikekile. Ucikwa yini? Khuluma phela. Hayi, relax, lento ayihlangani nani bafethu. Hayi kulungile. Cabanga nje ufika la siplana indaba yokuya eBlue Lagoon la ngomhla ka-16. Siphathe iy'ntombi zethu, sishaye inyama notshwala. Bafowethu, ngicela ningibale out. Angiyi lapho mina. Ubhilida. Sokhipha 1000 1000 umuntu eyedwa mfethu. Sobe siphethe 3000. Khona, noma kuthiwa kukhishwa malini, ngiyasho nje ukuthi angiyi. Uyobhilita mfethu, ngiyaqala ukubona uphikisana neplanini. So siphuza kamnandi laphana mfethu, singasahwa muntu. Mfowethu, ngakungcono uba thina asihambeni sodwa, bengizovuma. Manje wena faka amantombazana kule nto. Ayi. Oh, iy'ntombi esuke sihamba nazo iy'ntombi zethu. Akuwona amantombazane nje. Wena tshela uThando ukuthi si-on mhla 16. Imama futhi liyadinga ukuthi like ngishawa umoya. Mina ngihambe noThando, ngabe ngiyahlanyela ekhaya. Yini? Awusamthandini? Wena ungahamba nomuntu okubiza ngoqhude? Uthini manje? Ngikubiza ngoqhude. Ungahleki sikhotha, ngiserious mfethu. Usephi inamba yami ukuthi ngoqhude? Kuduka ifoni yakhe lapha endlini, sayibheka sayibheka sangayithola. Ngase ngiyifonela. Uma ngiyithola ibot iqhude, ilokhu iringa qhude, qhude. Xabene kabi. Hayi, mana. Uthi wena uyiqhude. Kuyafana ukuthi usho njalo mfowethu. Ngeke esave inamba yami ngokuthi qhude. Ubengabhala ngathi baby, noma abhala ukuthi sithandwa sami, noma abhala ukuthi babaza, noma abhala igama lami ke mehlule lokho. Why abhala ukuthi qhude? Ukwadelela lokho. Awuprefeke laqhude. Uyakutshela ukuthi isizathu. Scott. Scott. Ngibiza ngoqhude nawe? Ngibuza ukuthi uyakutshela ukuthi why ukubiza ngoqhude uma kwenze njani. Hayi wena Sikhotha, lento isobala kuhle kwento yembuzi. Shuthi ubrazo la ushaya ama-nucleus. Hayibo. Mina ama-nucleus. Ungathi ngimnastabula kanje ukuthi amantombazana awazazi nje afunani. Amantombazane afuna umuntu olastayo. Futhi wena ulasti. That's why ngikubiza ngoqhude. Uzokwenzani Scott? Uzongisefa ngoqhude? WeScott. Mina ngiyokushaya mfana kodwa usuku wazalwa ngalo ngiyakutshela. Mana-ke brazo, usuphaphela uSikhotha uyeke umuntu okubize ngoqhude le bese uzosabisa thina la. Oh ngiyasabisa. Ngiyasabisa mina. Yini mfana mina ngokuhlaba fast ngephosto emva kwendlu yesonto uyezwa? Bhilita, uzohlaba abantu fast. Apostoli bethu. Siyathatha thina. Ungalingi usondela. Ngoba amazinyo akho uzowacosha phandle ngikucosha mfana wami. Uhlatshwa fast njengakho usondela. Okay. Oh! Hayi, isidingo ethi come on. Wena ngeke ushayane ngequpho into yempama wena. Oh! Ungitshela? Ungitshela ngisukela. Oh, niyangihlanganyela bafowethu. Bathi siyakuhlanganyela. Woza lawo. Ngiyanibona vele ngifuna ukungihlanganyela. Yini ningashangi ubhuti wami sibe bawu-2-2. Dakiwe manje. Oh, uyaphi manje into ngecalo? Buya phela sile wabaleka manje. Yabona nesikhothi. Le nyama yakho elapha efrijini lesekhaya uzoyifika phandle uyenze nje mfana ngiyakutshela. Udakiwe mfana ungayenzi leyo nto yezo. Nina niyaphapha nina. Yabona nina ngeke nginifithelishe ngisho ngakuthiwa ngona urafu. Hey, hamba la. Wawuza ukuthi wafika urafu yawenu. Bemile indokhu. Udakwe yini lo? Dawo insana.